Babukela amakhaya ngibingelele igama uDlozi wakwaMsibi kuMkhondo TV. Bakwethu ngila emkhandlweni njengoba ke nibona la ke sikhona khona ke sihamba ke ngenkinga ke ebhekene nesizwe sakithi ke indaba ke yamanzi kanjalo ke futhi ke nogesi. Amaqembu kaphikisayo asehlangene ke khona la ngaphakathi emkhandlweni ukuzozwakalisa ke ukungenami kwawo ngayo lenkinga ukuthi ke nje azohlola ke nawo ngaphakathi emkhandlweni kahle kahle ngabe kwenzakalani. Kodwa nje kukhona abafuna ukusibekela kona sizomukela nje ke sibakhulumisana nabo. Mnumzane sikubingelele sikwamukela uMkhondo TV. Yebo sibingelele msakazi. Mhlambe nje na inkinga ikhona lapho ngiyabona niphethana nencwadi mhlambe wena nje njenge DA nithini? Msakazi njengoba sila singama opposition party besilethe incwadi manje njengoba siyiphethe lezi besimikise officeini la executive mayor. Siyomnxenxa u-executive mayor ukuthi akangathule esimene esibhekene nomphakathi. Umphakathi umangele awazi kwenzakalana eMkhondo amanzi njengoba engekho. Manje kufaka kuma social media, social network abantu abajwayele leyo nto leyo. Sicela ukuthi umeya aphume aye emphakathini ngoba emhlanganweni ophelile weCouncil uSpeaker uthi akekho umuntu obalekile ukuthi angakhuluma nomphakathi ngaphandle kukameya noma yena. So sizocela umeya ukuthi akaphume aye emphakathini kuzoba kuyi ukuthi uphuma ngayiphi indlela noma ubiza umphakathi emaholweni noma ubiza umphakathi uya eradioweni noma ubiza nina njenge media nikhulume naye live atshela umphakathi ukuthi yini inkinga ekhona njengoba umphakathi ukhala ngamanzi angekho ugesi sekwafana neTV sokucimcasha ubusuku bonke kuze kuse asazi konakalephi. Sicela ukuthi umeya aphume ayoyikhuluma lento emphakathini ukuze umphakathi wazi ukuthi yini imbangela yalento esibhekene nayo eMkhondo. Uma ngabe mhlambe kungenzeka nje ke uthola mhlambe ke umeya mgcina engayanga emphakathini nina nje ngithi isibinyathelo enihlele ukuthi nizoyithatha. Uma umeya engaya emphakathini njengoba ewumeya akasumeya weparty ungumeya weMkhondo wonke. Uma umeya engayi thina sizoxoxisana namanye ama opposition party sibone ukuthi yipi indlela esingayenza sithathe uMkhondo lo ube sezandleni zethu ngoba phela kusho ukuthi asisenali ikhanda. Cha mnumzane sibonga kakhulu ngesikhathi sakho baba. Siyabonga baba. Danki sizondlulela phambili sithole ukuthi ke ngapha mhlambe ke kwiqembu layo ke Economic Freedom Fighters umfoka Mkhonazi bona ke bathini mfoka Mkhonazi nasisimo la senkinga yeService Delivery eMkhondo siyazi ukuthi kwakhuluma kaningana noma mhlambe bokhuluma ulimo obelingazwakali kahle la ku social media kwa TikTok namhlanje nakho sesinawe la awuchazele kabanzi kwenzakalani. Yeah, okay right asibingelele umsakazi. Mhlawumbe into yokuqala esingayisho ukuthi sikhathazekile ekuthenini asinamanzi asinagesi and akekho umuntu ofuna ukuphumela obala ukuthi azochaza ukuthi kwenzekalani. Into esilimaza kakhulu ukuthi sibonile ukuthi sibe nezinkinga kakhulukazi ngonyaka ophelile ukuyohlanganisa uJanuary. Kwaze kwaba namatoyitoyi ikahle kahle khona kodwa akekho ufunile uqhamuka ngaphansi kweTroika noma MMC noma uGM ufuna ukuyo-addressa labo bantu azange azaqhamuka. La sifike saphoxeka khona kakhulu ukubona umeya mangabe amanzi angasekho esibhedlela sifuna ukuyo-addressa abasebenzi basesibhedlela ababe nomphathi wabo. Nakhona wafika wasenzela ihlazo sumasipala ukuthi afike asebenzise mhlawumbe egcine sekukhombeka abantu ngezibhamu kinto mhlawumbe esithatha njengehlazo kakhulukazi njengomkhaya. So namhlanje sibhale incwadi kumeya emphoqayo ukuthi sifuna ukuthi aphumele ngaphandle ahamba yotshela umphakathi uthi kahle kahle kwenzekalani because sifuna iqiniso ngoba siyabona kukhona la ngekho khona iqiniso. Sifuna iqiniso asitshela uthi kahle kahle kwenzekalani as a person ongapha ku political office because le ama official bangasichazela ngendlela abasichazela ngakhona babe beyiseva bona noma beyivikela bona ngoba mhlambe kunezimpi engaphakathi because uma ngabe uthi uyayilandelela lento ye-investigator kancane msakazi uyathola ukuthi ngaphakathi kuma officials kukhona okubalulwayo ukuthi ngazi ukuthi kunokulo okukhona even though singenalo iqiniso labo sisafuna ukuthi sikulandele kahle. So leyo nto leyo igcine seyiaffecta ikakhulukazi into eyenzakalayo. Siyababona ke bachazile umsakazi uGM simbonile echaza ngaphansi kwe-social media yomasipala asiyizwa lento ayichazayo because uma ngabe kwakuzolungiswa amaphampu omasipala kungani ngaphumanga icommunique eshoyo ukuthi sicela nikhelela amanzi ngoba ngosuku olungukuthi sizolungisa amaphampu. Uma ngaba amaphampu athi mawulungisa thola ukuthi kungcolile kanti kungani bekuteleviswa noma bekuvezwa ukuthi kunama-diver clean amadamu emavikini andlule. Why kube nama-diver azothatha imali kamasipala clean idamu
which you find ukuthi njengamanje ngaphansi komasipala kuthiwa amaphampa akhonanga ukuthi asebenze ngenxa yokuthi bekungcolile ikakhulukazi ngoba besineyikhukhula. So lento iyasiconfuse, so sesifuna lo ophethe njengenhloko yekhaya ukume ukuthi aphumele ngaphandle ahamba tshela umphakathi ukuthi kwenzekalani, abantu balazi iqiniso. Uma ngabe kusho ukuthi angakwenzi lo sesiyobona ukuthi kusho ukuthi usuhlulekile njengokuba ngumholi, sesiyothatha ichember njengokuthi namakhansela onke ngoba phela uzube umeya ufuna ube ikhansela, uzube umeya ukhethwa amakhansela ukuthi mhlawumbe abakuvotelanga kodwa masuwinile usho ukuthi umeya wamakhansela onke. So expect ukuthi kufuna aphuma yosimela sonke because uma ngabe kungekho kwenzekalayo akufeyile yena yedwa, kufeyila even nathi ukuthi usho ukuthi ayikho into esiyenzayo. Ingakho sesize sithatha inqumo manje sokuthi sizomphoqa ukuthi aphumele phandle ahamba tshela umphakathi ukuthi ngalo gesi nalamanzi kahle kahle kwenzakalani. Cha kuyezwakala futhi asithembe ukuthi mhlambe njengoba senibikisile incwadi kukhona ozokwenzeka uma ngabe kungenzeki lutho kukhona futhi nani isinqumo senisithathayo ngizophinde futhi nisazise nathi sizosisiza umphakathi. Ngicabanga ukuthi uma ngabe u24 hours uma ngachazanga namuhla nakusasa kuze kushaya u1 engayanga ngochazela umphakathi asazi ukuthi uzochazela kanjani, uzobona yena njengomeya phela ngithi wayivuma le position ngoba ene capacity ngokusho kwakhe. So ukuthi uma ngashaya lesikhathi sakusasa ngachazanga mhlawumbe u1 kuzosiphoqa ukuthi njengama opposition si take over lo masipala ukuthi siyawuleader as ama-councillors. Angeke sikufihleke umsakazi ukuthi kukhona nabanye ku-ANC abangamakhansela abavumayo ukuthi bazosijoyina uma ngabe sesiyoyicheckela sesibuya siyotshela umphakathi because nabo ngaphakathi abajabule ngalento eyenzekalayo, abajabule ngalento ukuthi abatshelwa lutho, abajabule ngalento ukuthi akwenzeki lutho. Ngeke sibakhipha amagama abo bavikele eqenjini kodwa nabo bakhathazekile njengoba nathi sikhathazekile futhi bashilo bathi willing ukuthi mangabe sesiyenza hayi bazophumela obala because of angeke bavotele ukuthi bayolead umphakathi kufike kube nabantu ababa limiter ukuthi mhlamba ngizile uthi troika yonke nje umsakazi o-MMCs asazi ukuthi mhlamba basebenza kanjani uma ngabe bangasi-update. Mhlawumbe nje okugcina nje nci usabe kumnqamla juqu loyo ukhomba ukuthi ke ngisasa ngabo 1 siphinde sizwe futhi lapha ukuthi ke ngathi ke sekubizwe ke umphakathi wonke ukuba mawuphelele eMandla Bakudela Stadium kusasa udinga uthola nalo daba. Ngabe mhlambe siyabona yini ukuthi lento na ihamba izifike la khona kugcina sekuthatha khona ke izinto ezithile ke sekuqhumamethisa. Bengakabi nalo ulwazi lalokho mhlambe noma bengakakuthuli kodwa ngicabanga ukuthi uma ngabe kukhona into efana naleyo mhlawumbe umeya besizomlekelela kakhulu ukuthi ahlangane nabahlela lokho ahamba yobachazela uma ngabe bahlangane e-stadium kusho ukuthi kuye kulula kakhulu because akakwazi ukuvotelwa abeyikhansela aphinde avotelwe ikhansela abe umeya bese mase kufuna yochaza bese ayasaba sekufuneze nabantu abanezibhamu akwazi ukuthi kwenzeka leyo nto le. So bengaba into engamsiza kakhulu leyo ukuthi agcine ethole ukuthi kusheshe akhona ukuyo-address abantu abatshela iqiniso. Lento esiyifunayo ukuthi funa abatshela iqiniso ngoba angatshela iqiniso sizophinde sibuye sisho sithi thina sikubonayo akusiko lo ayikushoyo, esikutholile akusiko lo akushoyo. So sifuna leqiniso. Ingakho sikhala ukuthi uGM simbone noma ekhuluma ukuthi ngathi uthukile lento ayikhulumayo akekho sure. So asizokumhlanekezela mhlawumbe sithi ayisiqiniso leyo nto yakhe but ila isilimaza khona isini confusion ukuthi beclean amadam nini besitshela ukuthi clean amadam kunama divers the very same weeks asahambile mhlawumbe 2-3 sesitshelwa futhi ukuthi ngenxa yekhukhula kutholakala ukuthi amaphama wafaka kuba nokungcola ngaphansi. Cha sibonga kakhulu mkhona sithime ukuthi siphinde futhi sinibone futhi mabe khona la nesidinga khona. Siyabonga baba.